Inyembezi. Thola ama-present left and right, kumina ungatholanga lutho. Ngizocomplaina kanjani ngoba ngizange ngikhiphe lutho, ntombi? Hlupheka kwami angiphatha kanjeni la kade ngithi sesiyazwana. Hlupheka kwami wafika nesinyama kade ngithi sekakhanya. Ngashiwa umuntu ebese ngithembile ukuthi mina ngiyathanda. Thiwa inyembezi azweli phansi ngoba phela eseyindoda. Engele lutho namhla kusasa. Mina ngizophatha igolide. Ngizophatha igolide nesiliva, ntombi. Ngiyindoda. Engenalutho namhla kusasa. Ngizobe ngiphethe igolide. Ngizobe ngiphethe igolide nesiliva, ntombi. Ekusile avuke hambe emsebenzini, ngilele ngicabangana nephupho lami intende, ngithemba ukuthi ngizophumelela, kumele okumele nje. Kubuhlungu ukuthi angikwazi ukuku-afforda ukujabulisa wena, ntombi. Amandla amaphelele kuthini, mina ngiyakuthanda, ntombi. Akukho kudlula lokho mina, ntombi, vele ngigcina lapho nje. Thiwa inyembezi ayiweli phansi ngoba phela esendoda. Engele lutho namhla kusasa. Mina ngizophatha igolide. Ngizophatha igolide nesiliva, ntombi. Ngiyindoda. Engenalutho namhla kusasa. Ngizobe ngiphethe igolide. Ngizobe ngiphethe igolide nesiliva, ntombi. Ngiyindoda. Engenalutho namhla kusasa. Mina ngizophatha igolide. Ngizophatha igolide nesiliva, ntombi.